Sanibonani ngey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu odadewethu ekuseni njena. Bafowethu ngicabanga ukuthi siyibonile igemu yayizolo. iMamelodi Sundowns ne-Kaizer Chiefs iy'mpufana. Engicabanga ukuthi abafana badlale kahle umdlalo nje omuhle kakhulu bafowethu, noma-ke kube maphethe-phethini nje angekho mahle egemini, yabona. Ngifuna sikhulume nganaye intwana yokuqala bathi u-Obrigado. Ya, bathi uphepha 2 abamaziyo. Bafethu. Noma nje edlala isikhathi esincane umfana engena beku-80 minutes bangaphosisi. Ya, kodwa ukungena komfana ngicabanga ukuthi kube nama-moment amahle kakhulu. Lapha la enibona khona nje lapha enze khona nje isimangaliso umfana omdala wavalisa uSantos. Kabuhlungu kabi, waqeda wamguqela ngedolo wathi bhuti omdala siye, yabo. Ya, umfana wagijima noSantos kabuhlungu kanjani. Ya, yabo lapho ungitshengisile-ke umfana ukuthi no, umfana umnandi, yabo. Umnandi maqeda wakhipha iphasana okusho ecishe eyanqamula ubani uMorena. Ya, uMorena cishe waphuka uMorena laphana. Ya, kube yileyo nhlanhla leyo cishe nje wathi fahla, yabo laphana, kodwa-ke hhayi sibonge ukuthi akalimalanga. Yabo, zange kube into serious. Cha, umfana omdala-ke umfundo vele siyacela nje bemnikeze i-game time bafowethu. Ukumnikezeni kwakhe i-game time sicela bamnikeze u-number 10. Adlale u-number 10 laphana njengoba nimbonile ukuthi umdu die ulimele. Ngicabanga ukuthi njengoba elimele hhayi ngeke sisambona kule season, sekuphelile. Yabo, sekuphelile kule season. Angiboni ukuthi uzobuya manje, yabo. Mhlampe ngahlala boma-3 weeks, yabo. Ya, noma ngase i-injury serious kodwa hey, angiboni ebuya manje naye, yabo, ngoba u-Adam Sayibe befuna ukumnqamula. Ngoba phela igame siyiluze thina ukuphuma kwaMdu, yabo. UMdu akaphumanga laphana bafana, igame besoyiwina, yabo. UMdu izolo ebe-on fire, be-on fire kakhulu bafana abadala. Besizoyiwina nje igame, kodwa ngokuphuma kwakhe-ke uMdu die, hhayi salimala bafana. Kwangena uSereni wehlisa igame kakhulu kabi, yabo. Noma-ke ebenawo naye ama-moment kodwa eish bengagijimi kakhulu man. At least kube vele angazi bafaka bani laphana, eyi, noma kuvele wayifakela uVelibhayi, wathatha uVilakazi wamdlalisa u-number 10, wathatha uVelibhayi, yabo. Yaba kanjalo igame, mhlawumbe bekuzoba ngcono, yabo, ngoba uNakhuza vele wayibandisa igame, wayibandise kakhulu, yabo. So nje hhayi, all in all ku-number 3 bafethu safe kakhulu-ke manje, yabona, ngoba singadliwanga namaZulu angadliwa izolo, a-draw-wa. Kusho ukuthi igame liselokhu lime kanjalo kusewu-5 point clean kumaZulu, yabo. Okusho ukuthi igame nje eyi-1 esiyiwinayo sesingene i-number 3 ngokusemthethweni, yabo. So nje kube kuchaza lokho ukuthi uma singawina igame eyi-1 amaZulu abhayize nje igame eyi-1 ngoba nawo sawudlala nawo amaZulu, okuchaza ukuthi uma adlale nawo singawapha i-draw nawo amaZulu kube sekuphelile, yabo. Noma sesingawina amagame amabili ayi-1, si-draw eyi-1 kuyobe kuphelile futhi, yabo. Ngicabanga ukuthi le-goal difference yethu inhle kakhulu kodwa sithi nje Obrigado. Hawu madoda, intwana nayo umbonisile umalume lapha, ngibonge bafowethu.